Umcebo Wegazi Awuna Mpumelelo. Ngifisa ukuthi bonke abantu ababukele nalo uhlelo luka Dr. Mkhulu kube ukuthi uyafunda uyalalela ngoba abantu abaningi badukile. Abantu abaningi badukile balanda izinto ezenza ukuthi bangajabuli, bangaphili kahle. Balanda izinto ezizohlukumeza abantwana bamantombazana endlini. Balanda izinto eziyohlukumeza amakhosikazi wabo. Balanda izinto ezizodestroya umndeni phakathi kwekhaya. Yiko ngithe namhla isihloko sami Umcebo Wegazi Awuna Mpumelelo. Ngifuna ke sikhulume kabanzi nababukeli beMpuma Kapa TV. Lapha siyafunda la. Ngifuna wonke umuntu alalelisise kahle. Uma kwenzeka uhamba uya enyangeni uyolanda izinto ezithile, kufanele wazi ukuthi lento ozoyilanda angeke yini mhlambe ikuhlukumezele umndeni wakhe, angeke yini igcine ilala nabantwana, igcine abuse abantwana phakathi kwekhaya, ngoba lento sukuyilanda usukulanda isipokwe phela esizokwenza ukuthi ube nemali, uphumelele, ube nakho konke. Ngifisa ukuthi ababukeli beMpuma Kapa TV bazi kabanzi nabo bonke abantu abakhona eSouth Africa, even overseas. Ngifuna abantu bazi ukuthi ukuthwala kuyinto ekhona. Ngimile ngoba lento ngayilanda ngiyilandela ukuthi ngiphumelele ngibe nemali, futhi ke ikhona. Hayi ukuthi uma ulanda lento sekuzofa abantu, sekuzofa obani phakathi kwekhaya. Cha, akufi umuntu. Isihloko sami lesi sikhuluma ngaso namhlanje sithi Umcebo Wegazi Awuna Mpumelelo. Lalela ke, ngifuna ukuyilanda kahle le ndaba nizwe kahle manje. Uma ngithi Umcebo Wegazi Awuna Mpumelelo, ubona kanjani ukuthi uthwele ngegazi wena uma ngabe uhambe wayenyangeni wathi uyothwala? Ubona kanjena ka ama-example noma izibonelo ezenza ukuthi ubone ukuthi lapha ngithwele ngegazi, uDr. Mkhulu ungithwalise ngegazi. Lalela, uma ufika enyangeni ithi hamba inyango uyothenga inkukhu, noma hamba uyothenga ibhokwe, noma hamba uyothenga igusha, kufanele wazi ukuthi leyo gusha ngalesikhathi umile babamba le gusha bayihlaba bayixhelela kuwe emzimbeni kwehla igazi kuwena, leyo nkolo oyenze ngalolo suku mdla uthwala uzoyenza impilo yakho yonke. Kumele wazi ukuthi uma zingasekho lezi gusha, uma zingasekho lezi nkukhu, izabe seyavuka lento bese iyasebenza. Ngalesikhathi ivuka isebenza kuphi? Isebenza phakathi kwekhaya, isebenza emndenini wakho, isebenza nhlangothi zonke. Qaphela isithwalo ozoya enyangeni, ithi inyanga hamba uthenge isilwane, izokuthwalisa ngesilwane. Number 1, libambe lelo point. Ufunde lapho ke kuyingozi lokho ke ngoba leyo nto uzohlala uyenza imihla ngemihla. Lapha siyafunda la ngenyanga, mina siyafunda. Ngifuna ukufundisa abantu abangazi abadukile, because abantu bayafuna ukuceba banjinge babe nako konke, babe nemali, batyebe, baphumelele, kepha bazi ukuba lento ilele kuphi and iyingozi kangakanani. Ungavumi mbukeli weMpuma Kapa TV uma ngabe uyenyangeni ifike ithi inyanga hamba uthenge igusha, hamba uthenge isilwane, izosihlaba, ithi ibulala lesilwane because inikeza wena amandla. Leyo nto ozoyenza uzohlala uhlupheka impilo yakho yonke.